بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama usifiso wakatuma sikali sifundo setu encwadini ithalathatul usul wa adillatuha ebuye yaziwe ngokuthi al-usul athalatha. Incwadi ethi al-usul athalatha sihumusha ngokuthi izinsekelo ezintathu ze-Islam noma izisekelo nje ezintathu wa adillatuha nalokho kuzifakazela. Kwazi sigama lithi asl lisho impande, lisho futhi umsusa wento, kanjalo lisho isisekelo noma isiqalo. So ke ngicabanga ukuthi igama elihle lokuthi izisekelo ezintathu. Lezi zisekelo izisekelo ze-Islam esizobe sibheka ukuthi izisekelo ezinjani nezimayelana nani encwadini yethu. Sizohlabela ke phambili ngoba asifisi ukuthi sibe mude kakhulu kulesi sifundo, ngoba senzele ukuthi kube konke into esiyenzayo ibe ngamanqampu ngokusemandleni ukuthi leso sifundo sizobe senza. So indlela yethu yokufunda izoba kanje: sizobe sifunda sihomusha kanjalo la kudinga ukucacisa khona noma ukufaka izibonelo khona noma ukuhlaziya khona, sizobe siyahlaziya mbijana. Kodwa sizozama ukuthi nesikhathi kube ukuthi asigamanxe kakhulu esikhathini, asigxili futhi odabeni olulodwa isikhathi eside ngaphandle makukhona lokho ukubizela kulokho. So ke ngiyacela ukuthi kube ukuthi siyalandela indlela esizobe siyisebenzisa njalo njalo ikhasi nekhasi. Sengenzeka ikhasi silenze lonke, masilenze lonke saqeda ikhasi sizobe sesiyama lapho isifundo sethu siphele lapho. Uma kuba ukuthi mhlawumbe kuningi okudingidwe ekhasini lilinye, sizobe sithathe lokho okuthathekayo sishiye okusalayo siqhubeke nako esifundweni esilandelayo. Ake sibheke incwadi yethu ukuthi ithi. Ushekhi Allah bin Musa naye uqala ngamazwi athi Bismillahirrahmanirrahim, okusho ngegama lika Allah onomusa onesihawu, okanye ungathi egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngifisa ukuveza ukuthi imfundiso enhle ngalokhu ukuthi yonke into esiyenzayo sizijwayeze nathi ukuthi siqale ngegama lika Allah, sithi bismillah okanye sithi bismillahi arrahman arrahim, ukuzuza isibusiso kuyona yonke into esiyenzayo kuzibusiseke ukuthi sizijwayeze lawo mazwi. Ngicela kube isifundo naso lesi singasithatha kulokho, njengoba sibona naseQur'ani isahluko nesahluko siqala ngawo bismillahir rahmanir rahim. Kanti futhi kuhamba ezinyathelweni zikaMprofeti Muhammad ukuthola kube kuyi owayethi mangabe eyaleza ukuthi akubhalwe incwadi ibhalelwe abathile ebamemela ku-Islam, yayiqala phezulu ngokuthi bismillahi arrahman arrahim. Ngakho ngicela nathi kungathi singakufunda lokho, ngiyakukhuthaza ngiyakugqugquzela ukuthi kube enye izinto esizenzayo. Ushekhi-ke uqala la ethi khona i'lam, igama elithi i'lam noma lamazwi lawa asho ukuthi azi. Le ndlela yokukhuluma indlela yokuthi ulalelisise, noma mangabe ishiwo ngale ndlela isuke ibiza ukuthi usuke ekudonsa ngendlebe ngamanye amazwi umuntu osho njalo, eqikelelise efuna ukugcizelela ukuthi lento engikwazisa ngayo yinto ebalekile ngakuthi azi. Abese ethi rahimakallah, usho ukuthi Allah akabe nomusa nawe. Uma ngabe ethi rahimakallah, umkhuleko lo omuhle awenzela loyo muntu ozobe funda lawa mazwi azowalandisa, noma lolu daba ozobe ezwa ngalolu daba alidlulisa kuyo. Usethi annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, usethi kuphoqelekile kumqoka kithi sonke ukuthi sazi ngezindaba ezine noma ngezinto ezithile ezine. Usethi-ke kuphoqelekile kithi, lokhu uphoqeleka kwawonke empeleni, uphoqeleka kwawonke umuntu oyimuslim ongasiyo muslim. Lokhu uphoqeleka kwawonke umuntu jikelele, kodwa kuphinde futhi mangabe ukugcizelelwa kwandile kuloyo oseyimuslim, ngoba akakwazi ukuthi angabi nolwazi ngalezi zinto ezizobalwa manje. Usethi al-ula, eyokuqala, al-ilmu, ulwazi. Uthi eyokuqala into esemqoka nefunakalayo nedingakalayo ephoqeleke kithi sonke yini? Ukuba nolwazi, al-ilmu. Usethi uyahlaziya ukuthi ulwazi olunjani lolu, ngokuthi athi wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Umethi wa huwa ma'rifatullah, ukuthi ukwazi ngo-Allah
umdali. Wa ma'rifatu nabiyhi, nokwazi ngesithunywa sakhe noma ngomprofeti wakhe okuMuhammad, ukuthola kube naye. Wa ma'rifatu dini al-Islam, nokwazi inkolo noma nokwazi ngenkolo ye-Islam bil adilla, nani ngobufakazi noma ngalokho okufakazelayo. Lobu bufakazi ukhulumela lezi zindaba zontathu. Ukwazi ngo-Allah kufanele kube nobufakazi. Ukwazi ngesithunywa sika-Allah kufanele kube nobufakazi ngalokho engikwaziyo. Nokwazi ngani ngenkolo ye-Islam nakho futhi kufanele kwakhelwe phezu kwani kubufakazi. Ukuletha kumbuzo ukuthi ubufakazi yini ubufakazi, ubuphi ubufakazi sikhuluma ngabo. Ngokwe-Islam ubufakazi sibuthathela kwiQuran, amazwi Allah ahliselwa kumprofeti Muhammad ukuthula kube kuye. Siphinde futhi ubufakazi sibuthathe ezifundisweni zikamprofeti Muhammad ukuthula kube kuye, kuthiwa isunna noma kuthiwa amahadith. Okwesithathu kube yilawo mazwi noma ileyo mfundiso noma inkolelo noma isenzo amasahaba ayekade engu-elethu kusona noma ekulenzeni noma kulolo daba. Uma kunodaba amasahaba ayelithathe ngo-elethu, lolo daba libizwa ukuthi ijma ngamanye amazwi. Ijma kusho ukuthi bonke bahlangene ndawonye babumbene ngalolu daba ukuthi bayinto eyodwa makuziwa kulolo daba. Lokhu kubizwa ngokuthi ijma. Lezi zinto zontathu-ke ziyaba yini ubufakazi esibusebenzisayo ey'ntweni zakwa-Islam nasey'ntweni ey'phathelene no-Allah nasey'ntweni ey'phathelene nesithunywa Muhammad. Ngizophinda ukuthi ubufakazi buvelaphi? Buvela kwi-Quran, amazwi ka-Allah awehlisela kumprofeti Muhammad ethola kube kuye ngengelosi uGabriel. Kuzoba amazwi kamprofeti nezenzo zakhe nakho konke okuyimfundiso zakhe nalokho awakuvunayo njalo njalo, kuthiwa isunna. Bese kuzoba yini ijma usahaba, kusho ukuthi yilokho amasahaba udaba olukade lungu-elethu phakathi kwawo wonke ababekade bebumbene behlangene besho beyinto eyinye ngalolo daba bizothi ijma. Usethi kuSheikh athaniyatu al-amalu bihi, uthi-ke okwesibili, uxolo okwesibili, al-amalu bihi, ukwenza ngokuhambisana nalolo lwazi. Ngamanye amazwi ukwenza ukusebenzisa lolo lwazi. Manje kusho ukuthi sengiyazi, sekufanele-ke manje ngenze ngendlela ehambisana nalo lolo lwazi noma evumelana nalolo lwazi senginalo. Ngamanye amazwi uma nginolwazi ngo-Allah oluthile oluphoqa ukuthi ngibe nendlela ethile engenza ngayo, kufanele ngitholakale ngingomunye walabo abenzayo ngalokho. Njengokuthi uma ngazi ukuthi u-Allah umdali wezinto zonke, uyofanele ukukhonza, kufanele-ke nami izenzo zami zithini? Zibe izenzo zokumkhonza u-Allah njalo njalo. Usethi wathalithatu, okwesithathu, ad-da'watu ilayhi, ukubiza abanye nokukhuthaza abanye nokufundisa abanye nokunxenxa abanye, ukumemela abanye nje kulelo qiniso nasekwenziweni ngendlela ehambisana nalelo qiniso noma nalolo lwazi lowo muntu asuke esenalo. Usethi arabi'atu, okwesine, asabru ala al-adha fihi, ukuthi ukubekezelela ubuhlungu kulokho. Ngamanye amazwi ubuhlungu ungabhekana nabo kuzona zonke lezi zinto zentathu esezibaliwe. Ngabe ubuhlungu nobunzima nokuvivinywa nobulukhuni ongabhekana nabo ngenxa yokuthi mhlawumbe uthi ungathi ulwazi ufuna ukwazi, uyafunda, kudinga ukuthi ubekezele, uyenza. Ngeke waze wenza kwakanye bese ushiya phansi, fanele uqhubeke njalo uphikelele uphophele phambili ngaso isikhathi. Lokho kudinga futhi ukuthi ubekezele. Kuphinde kuzoba ukunxenxa abanye-ke manje, sokubiza abanye, sokukhuthaza abanye, sokufundisa abanye. Konke kufuna isineke, kufuna nokubekezela. Ngakho-ke kufuze kube ukuthi umuntu unjalo okanye nalabo ababekezela. Izona zonke lezi zinto zozine. Yokuqala ulwazi, kuzobe yesibili ukwenza, eyesithathu kube ukumemela abanye nokukhuthaza abanye ukuthi bazi noma bethole ulwazi okanye ubakhuthaza ukuthi abenze. Kuzoba yini okwesine? Ukubekezela. Ubekezela zonke lezigaba zontathu ezingaphambilini esesizibaliwe. USheikh ubeshilo ukuthi yonke into uphethe ngokuthi athi bil adilla, masikhumbule umusho wakhe echaza la wathi bil adilla. Usehamba phezu kwamazwi wakhe ngokuthi alethe naye ubufakazi. Usethi wadalilu qawluhu ta'ala. Usethi-ke ubufakazi, ngamanye amazwi ubufakazi balezi zinto ezine esesizibalile ukuthi zimqoka noma ukubaluleka kwazo, uveza ukubaluleka kwazo nalokho okufakazela ukuthi zibalulekile.
uthi amazwi akhe ophakemeyo. Umethi ophakemeyo usho Allah mabethi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ngegama lika Allah nomusa oneshawu. Wal asr. Usethi Allah usethi ngalamazwi wal asr ukufunga ngesikhathi, ukuthi wal asr ukuthi ngesikhathi innal insana lafi khusr. Impela abantu basesimeni sokulahlekelwa noma bangabalahlekeleyo. Illa alladhina amanu, uthi ngaphandle kwalabo abakholwayo. Wa amilu salihat watawasaw bil haqqi, uthi ngaphandle kwalabo abakholwayo nabenza okuhle noma izenzo ezinhle. Watawasaw bil haqqi, bekhuthazana ngeqiniso, bevuselelana noma beyalana ngeqiniso. Watawasaw bis sabr, futhi beyalana bekhuthazana nangani nangokubekezela. Ubufakazi ke obuvela kulama verse seswafundile yilobu ukuthi la mangabethi alladhina amanu, ukuthi laba abaphephile ekutheni bangabalahlekelwe yilabo abakholwayo. Zithi inzululwazi ke ama scholars kusho labo abanolwazi lweqiniso abakholiwe yilo, ngoba kaIslam awukholwa into ongayazi. kaIslam ukholwa into osunolwazi layo. Ingakho ke iphuzu lokuqala belithe ulwazi, njengoba sibonile echaza uSheikh. Wa amilu salihat, bese benza izenzo ezinhle, kufakazela ini ukwenza manje. Bese ithi Qur'ani watawasaw bil haqqi, ukukhuthazana ngeqiniso noma ukugqugquzelana ngani ngeqiniso, okufakazela udaba lwesithathu lokumemela abanye nokukhuthaza abanye nokunxenxa abanye. Watawasaw bis sabr, bese kuzoba ukukhuthazana ngokubekezela noma ukunxenxa abanye, ukugqugquzela abanye ukuthi babe nokubekezela, okufakazela lamaphuzu amane awabalile ngaphambili. Zithi ke inzululwazi kufuze konke lokhu kokune ukuze leli verse lisebenze kumuntu, fanele kube ukuthi lezi zinto zone ziyatholakala kuyena, ukuthi uyakholwa ngayo unolwazi ngakho uyakholwa, kanti futhi wenza kahle, wenza izenzo ezinhle, kanti futhi unjani umema nabanye, ukhuthaza nabanye. Yena na uqobo lakhe ufuna ukuthi uyakhuthazeka, uyaboniseka mangabe eboniswa ngabanye iqiniso alilandele, kanti futhi unjani unokubekezela. Konke lokho fanele kube kuyena, ukuze leli verse elithi abaphephile ekulahlekelweni yilabo abanje, fanele naye kube ukuthi umuntu unazo zonke lezi zinto zone, okuphindele emuva kulaladayo ukuthi zibaleke kuwo wonke umuntu. Engifisa ukuphinde ngikuveze ngaphambi kokuthi ngiphethe ngokubuka isikhathi, ila khona ithi wa amilu salihat. Zithi inzululwazi ke izenzo ezinhle kaIslam akusinoma ngabe yini esicabanga ukuthi yinhle, cha, into enhle yileyo eyenzelwe uAllah. Ngamanye amazwi Allah uyalile ngayo, ngaba ngeQur'ani noma ngomlomo kaMprofeti Muhammad kube kuye ukuthi umprofeti akufundise. Ngakho mangikwenza mina lokho, ukuqala ngikwenza ngenhloso yokufuna injabulo nokugcina intando kaAllah. Ukuqala lokho okwenza ukuthi lesi senzo sibe isenzo esihle, ukuthi ngikwenzela uAllah, kanti futhi ngikwenza ngendlela ehambisanayo nani nemfundiso noma nenqubo nohlelo umprofeti ayewade ekwenza ngalo noma ngendlela ayaleze ngayo. Kusho ukuthi uma isenzo senzelwe uAllah, ukuqala lokho saphinde safuza indlela kaMprofeti yokwenziwa kwaso, yiso ke isenzo esihle leso, okukhomba ukuthi mangabe kuwukuthi kuyatholakala kwiQur'an, kufundisiwe kwiQur'an, mina sengiyakwenza ngenhloso yokujabulisa Allah. Angikwenzela ukubukwa, angikwenzela ukunconywa, angikwenzela ukuduma ngakho ukuthi mhlawumbe ave ethandaza noma mhlawumbe ave enikela noma mhlawumbe ave njani. Ngikwenza ngoba ngifuna intando nenjabulo kaAllah. Leso senzo siba sihle makunjalo. Okwesibili kuba ukuthi leso senzo sihamba lapho umprofeti yena awasihambisa khona noma afundisa ngazo. Uma kuwukuthi senzele uAllah kodwa sihambisana nendlela kaMprofeti, naloko siyaphambana, lesi senzo sikwazi ukuba sihle. Uma lesi senzo sihambisana nendlela kaMprofeti kodwa asenzeliwe uAllah, lesi senzo futhi asibi njani, asibi sihle. Size sibe sihle uma lezi izinsika zombili ekuyizona ezenza ukuthi isenzo sikuthiwe sihle kaIslam nanokuthi samukeleke kuAllah, yilezo zinsika noma leyo mgomo ekufanele siyiqaphele, siyazi, sigcine.
okubiza ukuthi umuntu mangabe enza isenzo esithile efuna ukuthi abusiseke ngaso phambi kuka-Allah, akasithungathe ukuthi ngabe siyahambisana yini nezimiso zika-Allah, siyahambisana nentando ka-Allah, Allah angasithokozela yini lesi senzo, ngokuthi ngibheke amazwi ka-Allah kwi-Quran, ngibheke impilo kaMprofethi Muhammad ekuthola kubekwe ukuthi ngabe wayekwenza yini, ngabe wakufundisa yini. Kanjalo kuhambe kambe ngaze kufinyelele kulolu daba esikhulume ngalo le-ijma sahaba, ukuthi namasahaba ngabe nawo bekade ekwenza yini lokhu, bekade emdibi munye yini ekwenzeni isenzo esifana nalesi, njalo njalo. Sizokubona-ke mangabe siqhubeka ney'fundo zethu insha Allah ezinye zezibonelo zalolu daba esikhuluma ngalo. Incwadi yethu-ke ayipheli la, kodwa sizoyimisa la insha Allah ngenxa yokubheka nokuhlonipha isikhathi. Allah engathi angasenza-ke sibe abalandeli beqiniso lapho liqhamuka khona, asenze futhi sibe ngabalithungathayo ulwazi oluyilo nolweqiniso, sithembele kuyena, simthobele. Size sibheke-ke lesi sahluko siwunamba 103 iqur'ani yethu. Uma ngabe unayo iqur'ani uze ubheke nawe ubhale khona eduze kwakhona, usuyazi ukuthi-ke le sura le inale mfundiso enhle kangaka. Wallah abusise umbhalo wencwadi, aphinde abusise nathi sonke sisangabafundi sizama ukucobelelana ngolwazi oluqukethe lencwadi. Siyibamba lapho. Wasallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.